Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso ngiphinde nginamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashele ubhuti wami uzongichazela kabanzi. Okay, ngiyaxolisa fanele ngithi i-guest yami izongichazela kabanzi ukuthi yini le eyifihlile esifisa ukuthi namhlanje aphumele obala ngayo. Masike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo, ninjani? Siyaphila kunjani? Hayi, siyaphila nathi. Ngi-right nami. Ngicela ukubuza indawo ohlala kuyona ukuthi ikuphi, uhlala kuphi? Ngihlala eMaritzburg. Okay, ukhulele khona? Yebo, ngikhulele khona eMaritzburg. Okay, benjani impilo yakho usakhula? Ngingasho ukuthi beyimpilo nje, right, ekhaya bengikhule namantombazane kuphela, ingane zabafana bekimi ngedwa umfana. Oh, okay. Umdala kunamantombazane, ngikhuluma namantombazane kuphela. All right. So, yini leyo ifihlile usufisa ukuthi namhlanje uyibeke phezulu kwetafula? Khona umngane nami benginayo uhlala khona le eMaritzburg. Yes. Sokela nje sikhule ndawonye sidlala nabo efika ekhaya njoba ngisho ukuthi bekuyimi ngedwa umfana kunamantombazane odwa sesibama abancane. Yes. Efika nje kumngane wami sasakhula ndawonye saqeda ne high school ndawonye. Okay. Beniclose kakhulu. So, besiclose nje ngoba ngisho nasesikoleni besihamba ndawonye. Okay. Okay. Yebo, so isikhathi masihamba ngizwe ukuthi hayibo. Ngathi ngisizwa senginama feelings for yena. Umngane wakho? Yebo, umngane wami. Oh, okay. Khona intombi ebikhona kodwa bese ngingasenaso isikhathi sayo. Even izingibuza ukuthi indaba njalo isikhathi sayo ngingasenabo besixabana nje nokuxabana sibanga ukuthi isikhathi sami sonke ngihlezi ngisithatha nomngane wami. Oh, okay. Kanti sengikhetha ama feelings, sekudevelop ama feelings for umngane wami. So ngibhalele iBlack Life TV ukuthi ngicela ukuthi izongisiza ukuthi ngikwazi ngithola indlela yokuthi ngimtshele ngiconfess ukuthi nginama feelings for yena. Imaka umngane wakho wesilisa noma wesifazane? Owesilisa. Oh, okay. Yo. So yena umuntu okanjani mhlambe ngenzeka ukuthi naye udlalela i-team eyodwa nawe noma mhlambe u-straight? Ngingasho ukuthi straight ngoba kube udlalela i-team eyodwa nami bekuzobalula ukuthi ngimtshele bengeke ngize uze la ekhaya. Yebo. All right. Yo, so intombi oyitholile bowushele ungakaboni yini ukuthi wena ngathi udlalela enye i-team awuthanda amantombazane? Isho bengingenayo bengishela waphela sonke samajida nje bemile sibe nentombi siveze intombi zethu nami bese ngifaya kwi-pressure ukuthi kumele ngiyitholile intombi. Okay. Kodwa njengamanje ngiyezwa ukuthi hayi imizwa yami ayikho lapho sebantwini besilisa. Okuyena umngane wami lo engisuka kude naye uyena lo engimthandayo ngifisa. Uke waqala ukunothisa nini ukuthi ngeke mina angiwathanda amantombazane kahle kahle? Uma nginentombi yami bese ngibhoreka ngikhumbula nje enyangeni ezidlule eziyi2 nginayo even imizwa mhlawumbe sesendlini embedeni imizwa bevele ingavuki mase kumele senze ucansi bekuvele nje ingavuki imizwa ngaqala ngarealize ukuthi hayi kodwa uma nginomngane wami ngisho sixhawulana vele nje kuvuka imizwa ngase ngarealize ukuthi hayi shuthi udlalela enye i-team. Yebo. Manje bawunjani ukuphoxeka ke intombi yakho usunayo endlini kodwa nje is not make sure? Amahloni nona bengiba nawo bengiphoxeka ngize ngimtshele ukuthi hayi kwenziwe ukuthi ngikhathele. Naye sisixabane sibange lokho. Ngiphoxeka nje impela sizesilo singakhulumisana iviki lonke sibanga lo yonto le. Ubusunesikhathi singakanani ubudlelwane nontombazane? Besineminyaka emibili. Oh, okay. Yeah. Mhlambe ngabe kwenzeka najabulisana mhlambe before kwaya ngokuya wasufika ekuthenini akusavumi ke manje. Kwenzeka kabili kuphela then kumele kwenzeke kwesithathu cabanga sithole iminyaka emibili kodwa kwenzeka kabili kuphela semele kwenzeke kwesithathu zonke ke lezi khathi lezi imizwa ayivuki ingakho sehlethi sixabana singaboni ngasolini ngoba imizwa ayisavuki manginayo. So nisathandana noma senihlukene nogela? Kutholakele nje akekho otshela omunye ukuthi akwenziweni kutholakele kanjalo. Nanoma ngabe kuthiwa uyangena kobunye ubudlelwane angeke uzube nankinga? Angeke ngibe nankinga ngoba nje ama feelings nje for yena ama feelings for intombazane ngamanye amazwi angiwezwe ekhona awekho totally. So umngane wakho njengoba uchazile nje ukuthi hayi yena akayidlalele le team oyidlalelayo mawubhekile uzokuthatha kanjani njengoba ufisa ukuthi ubeke izinto obala ke manje ke? Noma ngingakwazi lokho uzokuthatha kanjani kodwa nje isifiso sami ukuthi agcina lazi iqiniso
ngoba Okay. sengikhathele ukuyifihla lento ngifuna ukuthi alazi iqiniso ukuthi ahlahle angimthandi njengomngane ngimthanda okungapheki umngane yebo So ekhaya ngabe bayazi ukuthi isimo sakho sinjani noma unakhona usafihlile kosisi bakho njengoba uchaza nje ukuthi uwena kuphela owesilisa ey'nganeni zasekhaya. Ayi ekhaya abakwazi lokho kodwa nabo ngathi bazobona ngezenzo ngoba angikaze ngafika nentombazane bengibona futhi bengenayo ibhizi ukuthi nje sengibonakala ngiyajola namantombazane mhlawumbe bengakusola lokho kodwa abakwazi Abazi bazokuzwa lutho. ya isikhathi masifika bengakuzwa ngami yebo Indlela akekho umuntu ongazi ukuthi umndeni wakho unjani. Sonke siyazi la sizalwa khona ukuthi ba abantu abanjani. So ngesingawe la uzalwa khona mhlambe kungabathatha isikhathi singakanani ukuthi bamukele ukuthi wena udlalela enye team hayi le abayitshela ukuthi udlalela yona. Angifuni ukuqamba amanga ngabathatha isikhathi eside ukuthi futhi angiboni ukuthi bengakwamukela lokho ngoba nje ngisho ubaba unekhanda eliqinile Awubone ezoyivuma leyo nto leyo. Uma yena unjani? Umama umuntu ophansi ingavelelele lokho engikushoyo kodwa nje Okay. ubaba hayi ngeke azayivume leyo nasekhaya bengixoxa nokungixoxa bengasebeze leyo nto Mhlambe ubusisiwe ngomntwana noma besingakafiki isikhathi. umntwana nje anginaye inhlobo sidala Okay, but uyamfisa. bengimfisa yena mhlambe uma mhlawumbe izinto ukuthi zihamba kahle nomngane nami ngifuna ukuthi mina naye sibe sothandweni bengifisa ukuthi si-adopte nomntwana yabo yonke into ibe right ngendlela engifisa ngayo yebo Yo. Yazi ngiyacabanga nje ngomngane njengoba uchaza ukuthi yena straight. Awuboni mhlambe ukuthi lento ofisa ukumtshela yona namhlanje mhlambe ingaqeda kwakona lokho ukuzwana kwenu uthola ukuthi manje niphenduka izitha kade wena ungaqondile ukuthi kube khona ingxabano phakathi kwenu. yebo ngingacabanga lokho ukuthi mhlasimbe uma ngase ngimtshele lento engifisa ukumtshela yona uma ukuthi uyayala umngani bami naye bungaphela ngeke ngiyacabanga lokho kodwa futhi kwelinye iside nganokuthi mhlawumbe isifiso sami singafezeka so ngathi angiyinikele ngivele ngimtshele ngoba lokhu ngivela ngaphakathi kuthiwa Yes. ingane engakhali ifile embelekweni Ifela kwiprema. Imaki manje njengoba uchaza ukuthi umngani wakho senisuka ekudeni naye. Mhlambe uke wafaka nje kwi-conversation yenu indaba ezicishe zincike ekuthenini ubulili obuthandana bodwa mhlawumbe uke wazama ukukhulumisana naye izinto ey'njalo and i-reaction yakhe ngaleso sikhathi ibiba njani? uma mhlawumbe sindawonye ubeke ebone ngisho efonini ebone mhlawumbe amavideo abantu besilisa ndawonye beqabulana bejola Yes. ezengibuza ethi awuyindaba wena njalo uthanda ukubuka lamavideo ngisho ukuthi phela mina nginayo inkinga nalabantu angeke futhi ngize ngibajaje ngeke ngibagxeke ngoba nami kusasa ngizoba nengane mhlawumbe ingane yami ingaba nje Okay. so ingakho ngenandaba nabo yena ke vele ethi nje hayi itabani inyanya Ma. manje bengivele ngiphoxeke kakhulu maseshini size sixabane ngimtshele ukuthi asikho isidingo sokuthi unyane isitabane ngoba nawe ingane usazoba nayo kusasa Yes, and Ngeke ngeke uzazi wazi. ukuthi ngeke wazi. Yeah. Ngeke uziwazi. Yo. hayi into nje kanjalo But uyafisa ngempela ukuthi ube naye ngoba phela bekwenzeka njengoba uchaza nje ukuthi ubethi yena nje akazi ngenjeleza kayi nangalapho. But usaqhubekela uyafisa usho ukuthi uyamthanda kwamampela. hayi ngimthanda amampela ngiyafisa ukuthi naye akwazi lokho ngoba sengiphile naye lento ngaphakathi isikhathi esiningi kakhulu so sengifisa ukuthi hayazi nayo lento le ndlela engizizwa ngayo yebo Kunezinto esithi masikhula sihlangabezane nazo. Uthola ukuthi ziyasibulala kwayithina. Asikwazi ukuthi sizamkele zinjengoba zinjalo. Yebo. Kodwa uthola ukuthi zisingungile and akukho la singaya khona. So wena ngesikhathi kade uthola ngaso ukuthi udlalela enye team uke wathatha isikhathi singakanani ukuzamkela ke wena ke self. hayi khona kube isikhathi eside ukuthi ngizamukele ngoba ngisho ngizizwe ukuthi imizwa seyangiphelela uma uthi ngilomuntu wesifazane Yes. bengifosa
njalo ngihlezi ngimbiza sibe ndawonye endlini ngimbiza ngiforsa kodwa bengingenze khona kuthatha isikhathi eside kakhulu ukuthi ngikwamukele lokho kodwa ngagcina sengikwamukela ngoba ngiyabona ukuthi injabulo yami kephi. Okay. Isikhathi esiningi yazi bengike ngiqondane nabantu okay amantombazane ke. Sengikhulumela iside lamantombazane. Khona lapho abadaleke ukuthi baze bacishe bafike ekuthenini bathandana nobulili obufana nobabo ngoba nakho bahlukumezekile before. Yabo ngikwenzele nje umzekelo. Kunomunye usisi engimaziyo obekhula ngaphansi kwesandla sikagogo. Ama-parents engekho wo2. So behlukumezeka ehlukunyezwa umalume wakhe ngokocansi. So wayesethena akafuni into ezomhlanganisa nabantu besilisa. Uthathe igxathu lokuthi athi uyazinikela kubantu besifazane. Loyo muntu ke usuke ehlukumezekile ngaphambilini ngakubantu besilisa. So wena ngabe ayikho mhlambe into ehlukumezile kubantu besifazane njengoba uze wazibona ukuthi okay yazini ake ngifocus nje kubantu besilisa noma udaliwe nje unje. Ngicabanga ukuthi ngidale ukuthi nje ngoba abantu besifazane angaze ngifocus vele kubo. Ulo nje oyedwa kade sithandana naye ngase ngayibona lapho ukuthi hayi imizwa anginayo yakhe ngoba ayivuni inhlobo sidalo kodwa hayi ukuthi ngihlukumezeke nabe ngiqamba amanga futhi nje isidalo. Beku girlfriend yakho yokuqala noma mhlawumbe bakhona abanye ngaphambilini abasemumva? Ngingasho ukuthi bekuyokuqala cause laba abanye besemuva akazi kwenzeke lutho serious. Okay. Yeah. Yo. So sizomfonela ke ufriend wakho mase uyakhulumisana naye simuze ukuthi ingabe mhlawumbe uzokwamkela noma mhlawumbe uzokwatela noma uzoyithatha kanjani lento but if ngabe kuthiwa uyakuphebeza ungafeel bad. Ngiyazi sometimes izinto mesiqalisa ukuzizwa sike sithuke ngalendlela ukuthi size sikhulume namagama abhlungu. Size sithole sigxekeka ngezimo ngaphansi kwezimo esiphila ngaphansi kwazo but ungafeel bad mekuthi akakwamkeli akusho ukuthi sekuba sekukuphela kwempilo yakho leyo. So ngiyacela simfonele njengamanje simuze uzoyithatha kanjani yonke lento le. Hayi bakunankinga khona ngilindele noma yini samfonela. Okay. Hello? Sawubona bhuti kunjani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila nathi ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from iBlack Life TV. Yebo. Ngicela nje usiphe isikhathi esincanyana nje khona ubhuti enginaye la ofisa ukuthi akhulumisane nawe bengicela nje umuphi isikhathi umlalele ukuthi uthini kuwena. Ngiyakuzwa kahle Nkosazana. Alright ngicabambela kancane. Hamba kanjani? Yebo ngiyaphila njani? Hayi siyaphila. Ukhuluma noSandile la mfethu. Shosho nje yami khamba kanjani? Hayi khamba kahle nje hamba kahle. Shosho brother. Ya ngifikile la kwiBlack Life ngibhalelile ukuthi ingisize khona into ekumele ngiyiconfesse ku njengomngani. Yabo. iBlack Life yakho ku TV? Yebo yak TV. Shosho sini? Angazi nje yami into ngayiqala lapha angazi ukuthi uzongizwa kanjani kodwa angithi uyazi ukuthi mina nawe sabangani sisuka kude. Sure bro manje wabe ngathi serious ngathi ngehlisa TV sure. Ngoba wazi ukuthi mina nawe sisuka kude ngicela ukuthi lento engizokutshela yona namhlanje ungayithathi kabi ungayithathi ngesana sokunxele uyizwe kahle sengihlophhe kakhulu sengihlophhe isikhathi eside. Shosho khuluma bro. Ngibona ngizwa ngathi nginemizwa for wena nje like umngani bethu njalo usehlanya nekhanda sini umngani bethu akunginelisi sengikuthanda more than umngani wami. Njalo siyagula nekhanda sini usubhema intashi na. Ngiyazi ukuthi kuba nzima mfethu ukuthi lokho ukwamukele mhlambe noma ukuzwe ngendlela eright kodwa nje ilokho bengifuna ukukwazisa khona ukuthi
bengakujabulela ukuthi mina nawe ubungani bethu ukukhuphule sekubese kwenye level ngiyazi ukuthi kuba nzima kodwa usangana nifethu singakhuluma ngithi uyamazi nje uzama sithini manje wasogula manje bafu yazi angazi ukuthi ngenza kanjani ukuthi ungiunderstand angithi uyakhumbula ukuthi mina nawe masendawonye uvamise ukubona izithombe mhlambe zabantu besilisa beqabulana njani bejola sure ya namhlanje ngiyitsho mhlambe bethu izinto bethu like ama friends noma abantu nje bethu ojwalene nabo sini mfethu angithi ubone wazi kahle nje mfethu ukuthi mina ngidla inhlanzi mfethu wasengikhulumela amasimba manje sini ya ngiyakwazi lokho mfethu futhi ngiyazi ukuthi kuzoba nzima kodwa bengicela ukuthi lento sizama ukuthi sikhulumisane ngayo ngoba mina ngifuna ukuqamba amanga imizwa for wena vuka bafu semhlabeni manje hayi wenza isilima ayikho lento ekhulumayo yakho cela ukuthi ungizwe phela hey boya ngathi uyayivala ngathi akakwamukeli kunzima nami ngisabathe ngiyazama ukuchaza hayi uthukile ngichazela I think mina ubengalindele ukuthi kuqhamuka ibhomu kanjena hayi ubengayilindele wona kodwa hey lento eyenzakala nje manje iyangiphoxa ngiyaphoxekwa ngempela kodwa nami bengikulindele lokho vele ukuthi nje yeah manje mawubhekile usazofisa ukuphinda abe nawe mhlambe nivakashelane ngokobungani benu indawo ewenjalo ukuthi nibonane kuzona mawubhekile usazofisa into enjalo ngibona ngathi mancane amathuba lokho futhi nami njengamanje nginamahloni ngidlamahloni ngisho ukuthi ngiye kuye umbone yebo ngasho kanjalo yo bathi-ke ungazizwa kabi asithembe ukuthi uzowehlisa umoya mhlampe akwamukele noma ngabe kuthiwa akasayifuni-ke noma ngabe kuthiwa akafuni ukuthi nibe ndawonye kodwa wena-ke umngani benu bawuthuba ungapheli ngesimanga sokuthi umtshelile ukuthi uzizwa kanjani ngaye ya ngizokuzama ukuthi ngikulungise lokho kodwa ngathi kuzoba nzima kakhulu ngoba nje ikhuluma kanje ngiphoxekile futhi nginamahloni nje ukuthi ngiye kuye kodwa-ke ngizobona ukuthi ngimisa kanjani manje ngaphambilini awukaze wena ushelwe umfana akaze kwenzeke ngoba shuthi okay lento le ingizwa vele abayiboni bengizama ukuyifihla ngaphakathi kimi kodwa ayasho ukuthi ya singaze ngazamkela ngendlela engiyiyona imake nje mina ngifisa ungicacisela ukuthi njengoba ubuthi imizwa ibingavuki kade nentombazane njengoba ubufuna uthando kumngani wakho ukuba silwinile uthando ubuzoba intombazane noma bekuzokwenza kanjani ufila kanjani ufila ngazi ukuthi ungaba yini kahle ngifila ngazi ukuthi ngingaba intombazane yena ngiyamthanda njengokuthi abe yindoda yami oh okay no ngiya understand ngiyakuzwa yebo kwaze kwanzima ngikufisela inhlanhla-ke mase ubonana nawe umngani wakho nikwazi ukuthi nikhulumisane kahle nanoma ngabe kuthiwa akakwamukeli ukuthi nithandane but i-friendship ingapheli hayi sibonke lokho ngiyabonga kakhulu ukuthi futhi uthathe igxathu lokuqala lokuthi uzibonise ukuthi wena umuntu kanjani nofisa ukuphila kanjani udalwe ukuthi uphile kanjani but-ke ya kukona konke I hope kuyokwenzeka uthola umuntu oyokuthanda ngelinye ilanga uhlale nawe ujabulile njengabanye abantwana ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele kuhlelo hayi siyabonga sithemba kanjani mbukela lapha ekhaya yo uningi kuyalekanyana ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare ngiyanithanda kakhulu mina bye It's the Black Life TV